Khona babuzile la kuma-comment ngizobe sengizophendula bona-ke la ukuphupha usemgodini. Lokho kuchaza ukuthi impilo yakho isebumnyameni. Kanti-ke ukuphupha usodakeni kuchaza ukuthi impilo yakho isazoba nzima kakhulu. Ukuphupha-ke umlilo ulaka lwabaphansi. Ukuphupha uwasha kudingeka inhlambuluko noma khona imfihlo ekhona ozoyizwa-ke. Ukuphupha ukhulelwe yinkulumo-ke leyo kufanele-ke uhlambuluke wenze uxolo nongezwani nabo. Ukuphupha-ke uphuma emanzini kukhona-ke okubalulekile empilweni yakho okuzokulahlekela. Ukuphupha-ke udlala ibhola kuchaza ukuthi imimoya yakho ayihlangeni kahle. Ukuphupha-ke udla ama-fruit yisisu-ke leso noma kukhona okhulelwe-ke osondelene naye. Ukuphupha-ke bekudubula kuchaza ukuthi kukhona okugadla ngemithi emibi. Ukuphupha bekugadla bekugunda izinwele kuchaza ukuthi-ke ukwehla kwamandla akho. Ukuphupha isinkwa esi-brown abadala badinga-ke uba yenzele-ke isinkwa noma ngenze itiye. Ukuphupha isinkwa esimhlophe abadala bafuna ubenzele itiye. Uma si-brown badinga ukuthi bagayele-ke utshwala ekhaya. Ukuphupha-ke amakaka, izibungu, i-toilet. Iphupho-ke leli lichaza ukuthi bayakugadla ngezichitho. Kuzomele-ke uqaphele futhi ulisukumele ngoba liyingozi. Ukuphathwa-ke ikhanda elingapheli njalo abadala-ke basuke befuna ubanake. Ukuhanjwa izinto ebusweni nalokho-ke nakho kusho-ke isichitho uma ukuthi nje ulokhu uhanjwa izinto nje ongazazi ebusweni. Ukuphupha-ke izimvu lokho kusho ukuthi-ke inhlanhla ezayo iza kuwena ngqo. Ukuphupha-ke ulotsholwa kusho ukuthi-ke khona inhlanhla ezayo. Ukuphupha-ke izikhwama kusho ukuthi-ke kwamele usebenze ngesikhwama ukulapha abantu. Ukuphupha-ke amavovo uvova utshwala. Lokho kusho ukuthi-ke abadala badinga ukuthi-ke ubagayele-ke emsamo. Ukuphupha amakhandlela kusho ukuthi-ke unesithunywa siyakukhanyisela. Ukuphupha-ke ubanjwa inkunzi kusho ukuthi-ke ukuthwetshula-ke kwezinhlahla zakho lokho. Ukuphupha-ke uluka icansi kusho ukuthi-ke uzohlangana nabantu abasha empilweni yakho. Ukuphupha-ke izingubo zokulala ezintsha kube isifo-ke leso esizonehlela ekhaya. Ukuphupha-ke amanxiwa noma-ke usenxibeni kusho ukuthi-ke izidalwa zakini azikho ekhaya zifuna-ke ukungeniswa. Ukuphupha-ke ulusa izinkomo kusho ukuthi-ke khona inhlahla enkulu ezayo. Ukuphupha-ke uhamba nqunu kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa imali noma-ke okubalulekile. Ukuphupha umuntu sewashona athi-ke uyasebenza kusho ukuthi-ke kwathwala ngaye besebenzisa ngebandla emithi. Ukuphupha-ke umuntu owashona ekubiza lokho kusho ukuthi-ke khona-ke ongakwenzi kahle amalanga akho konke lo muntu uyakubona. Ukuphupha-ke ubona-ke i-TV noma ebukelela ifilimu kusho ukuthi-ke unesiphiwo sokubonisa khona okumele ukwenze. Ukuphupha-ke amahiya ezangoma lokho kusho ubizo. Ukuphupha izinja zilwa kusho ukuthi umsamo wakho awukho muhle. Ukuphupha-ke umfula oyimpophoma kubika ubizo lentwaso. Ukuphupha-ke waliwa uze-ke uphatheke kabi. Lokho kusho ukuthi-ke umuntu wakho akathembekile kuwena. Ukuphupha-ke uthwele umthwalo omkhulu. Lokho kusho ukuthi-ke kunobunzima ozohlangabezana nabo empilweni yakho. Ukuphupha-ke inkanyezi igijima kusho-ke inhlahla esheshayo izoza nje ngqo kuwena. Ukuphupha-ke ithunga lenkosazane ukuba-ke nesithunywa lokho. Ukuphupha inkanyamba kusho-ke ukungenwa ithonga elinamandla. Ukuphupha-ke ihashi elindizayo lokho kusho ukuthi isithunywa sakho esinamandla. Ukuphupha ukhelela amanzi emfuleni kusho ukuthi-ke kunenhlahla enkulu ezayo kuwena. Usungabuza-ke naye umlaleli la ku-comment la ongazwanga khona iphupho.